Ya bafowethu, kunento efuna ukuyikhuza ne, kunento efuna ukuyikhuza bafowethu. Zacala ingoma ethi uKelly Khumalo, ningabhizi nisayicula bafowethu, ayikho right le ngoma, ngoba ngingezwa bafowethu ezinye insizwa zithi, "Hey baba, ngiyamzonda uKelly Khumalo, izifebe zaseGoli le sabulalume sami." Biza, biza, biza. Isifebe saseGoli isabulala, ngiyamzonda uKelly Khumalo, isifebe saseGoli le sabulalume, zonda uKelly Khumalo, isifebe saseGoli le sabulala. Bafowethu, ngiyacela niyacule ngoma. Kelly Khumalo akaze abulale muntu. Uma abulala umuntu ngabuboshwa, usho ukuthi wena i-government yakithi ayisebenzi. Ngiyamzonda uKelly Khumalo, isifebe saseGoli leso sabulala umeye. UKelly Khumalo, isifebe saseGoli leso Fuseki. Kelly Khumalo, isifebe saseGoli le sabulala umeye. Bafowethu, please, le ngoma niyiyekeni, ningayiculi. Nayicula ningenze nikhumbule nabe nisayicula futhi, ngoba manje eyi, niyamsukela bafowethu, niyamsukela. Awucabangi sekuwena abantu belokhu fuseki Kelly Khumalo, isifebe saseGoli leso sabulala umewa. Driver. Yo, driver kanjani lo wena? Ngqondo zika Kelly Khumalo, isifebe saseGoli, umfazi kanti wakuba Kelly Khumalo mhlawumbe uyena. Kodwa ikhande lwakho wesifazane. Ah, ah, kodwa ikhande. Ikhande lokuthi abe yiphasela. Exactly, yabo nje lesithile lehlele kuyo. So bafowethu, ngiyacela cela ukuthi uKelly Khumalo nimyekeni, please, please, please. Ngiyamzonda uKelly Khumalo, isifebe saseGoli leso sabulala umewa, isifebe saseGoli. Ngithathile la. Ngithathile kodwa icela.